Haleluya. Ngiyakubheka konke lokho. Ngibheka ngimbukele TV. Ngibone lamandla noma ngilovile ngiyambona ubaba. Ngibone lamandla ahamba ngawo. Ngithi nangakhethiswa izinto ngakhetha lamandla. Awaphela amandla wakhe. Aveza enye nenye into everyday. Ayihambi ngiyo ngokubhala kwethu. Into ayiphethe ingaphakathi kuyo. Ngaloko baba siyabonga. Sifunda okukhulu. Sibe nama measurement wethu sisibheke ukuthi yiyo yiyo lesiyenzayo. Ubone ukuthi angisengenzi next. Kuyashoda. Ukuze wenze njengaye kudinga uthando olunamandla. Nomusa nokubekezela. Uyasibekezelela ubaba. Ungubaba wethu. Ungubaba ongasumahluleli wethu. Akasigwebi uyasiqhubeka nokusifundisa. Ngithe iviki eliphelile ungulobaba ofana nencwadi ye-driving school i-K53 bazalwane abayaziyo. Uyawaveza amasayini ukuthi kwenzakalani. Akanandaba ukuthi wena uyithenga imoto or awuyithengi. Le nto ayivezayo uyiveza ukuthi iphile. Ngiyakuzwa mina. Ukuthi wena indlela iyakulahla mara mawuphethe le ncwadi uyazi ukuthi stop and go. Uyabrika la awudluli kule ndoda. Siyabonga baba ukuba nawe. Kwangathi ungasibongela kulo mama ozala wena. Haleluya. Bayasho abantu bathi umama wakho bombona ngawe. Ngiyacabanga ukuthi namhlanje siyobaveza kahle abomama bethu. Ngisho bangekho emhlabeni kodwa siyobaveza ukuthi bomama banjani. Once unoJesu ungakhona ukubekezela. Angikhipha ama results kodwa ngiyasho ukuthi ayikho lento. Ukubekezela kuhamba nalothando. Mawungakwazi ukubekezela Washeshe wabona esinye isono lesi esikungasiboni inkinga. Manje sinenhlanhla thina. Sinobaba oyiphusha ngaso sonke isikhathi lento. Uyayiphakamisa noma ngabe ithi isela liyafika lizokweba. Yena lokho ayiphakamise njalo. Yena lokho asinikela ithemba ukuthi ukhona umnikazi wempilo zethu. Ngale kwako konke ngilokuthi kukhona la siphokophela khona kunala ithemba asinikeza lona sesikwenzile konke emhlabeni okunye kwangenzeka kahle okunye kwenzeka kahle kodwa thina siyabonga ephola sibusisekile ephola ngane sangabi nawo amakari ngoba amakari siyaku-understanda ke sawanawo asinawo manje Ungaba nayo kusasa ungabi nayo. Kodwa le ubaba sinikela yona. Ngile oba neshow. Ngilento angazi ukuthi iyayigugunya into yakababa. Iseshe wekuxoxa enye indaba endlini wena ufaka ubaba phakathi. Uthi uprofet uthe. Ya. Manje nginale ndodana encane lapha endlini. Seyi manje sengiyayazi ayisangenzi. Beyingihlupha ngoprofethi. Vele isho noma yini ngamabomu. Ilinde mina ukuthi ngiphendule, ene ngiphendule. Sengiphendulile bayingcwele athi bengazi bengifuna ukukhuluma kunini uthulile. Manje ngiyakubona ukuthi kusho ukuthi uyambheka naye noma ngezi la. Mara uyambheka uyamusho. Ngoba ungitshela nescripture sayizolo besifunda izolo. Ngithi hayi kusho ukuthi uyambheka umfundisi wami. Manje siyabonga ukuthi izwi lakhe liyafinyelela endaweni. Thina njengabahlali basePhola esisarawunde masonto amaningi nesakhulela kuma-Sunday school bekungasasisebenzeli. Bekungasasisebenzeli. Yafika indoda yamadoda. Yafika empilweni zethu. Yafika sesifungile ukuthi abaprofeti bamanga sibafakazile. Sesifakazile ukuthi inkathi zokugcina. Bayavela abaprofeti bamanga. Uthe makafika kweyami impilo zange ngisalifunda lelo vesi. Zange salisebenzisa. Ngoba mina engikubonile kwenzeka isimanga esikhulu empilweni yami. Yingakho ngimbabaza. Futhi uyakhona ukusibekezelela. So mawuhleli leyo ndawo ungakabi nayo uJesu. Ungakabi umuzwa kahle ubaba, ngicela ukuthi uzimisele uzomuzwa. Sibezwile musa abantu nabakubone ngezono zakhe izolo. Bajame ngaze epulpit. Uze ngalezono kuzozikhipha bese awusazikhipha. Ugcina uphume nazo. Kodwa kuprofethi wethu akwenzeki lokho. Kwenzeka ukuthi uklineke. Uma uke wahlangana naye uyazi ukuthi yonke into izodlula. Manje profethi wami siyabonga kakhulu sibomama baseBhola. Usijamisile saba bomama sabakhona. Wathi nalabo ungazazi khona ukuthi ungumama ngoba kuhamba kudlalwa emhlabeni. Uhlekiswe ngesimo sakho. Uhlekiswe ngalento onganayo abanye banayo. Ikhulunywe kakhulu. Besingasavezi lobumama. Ugcine sewumntwana ungasazazi. Wafika uprofethi. Wavusa amakhosikazi. Wavusa ikhaya ukuthi libe nomntwana nomama. Ama amakhaya bekasakhona anabangani kodwa. Kodwa kwafika uprofethi. Kwavumbuluka bomama. Kwavumbuluka bobaba ngaphakathi. Khona bobaba bekangabazi nabantwana babo. Kodwa ngesimanga sikaprofethi konke kuyenzeka. Ayikhuluma amanga le ndoda kaNkulunkulu. Hallelujah. Siwashilwe ngama Father's Day before. Besingazi ukuthi akusibo bonke obaba abantu. Besingazi ukuthi bonke abantu akusibo baba. Banamabhuku afanayo kuphela. Hallelujah. Manje ngokuhlala naye uprofet uhlukaniseka ubaba nomfana. Hallelujah. Ungaba unonkosikazi kanti ungumfana. Manje na uhlangane nale ndoda ngeke usaba mfana. Uba indoda. Manje sinabantwana abanethemba ngabo bababo. Ngoba bayazi abobaba baphethe into enkulu enamandla. Yingakho namhlanje simemezela sithi Happy Father's Day. Uzazi ukuthi nawe namhlanje umkhulu uyabalwa. Baba usifundisile, ubaba usibekezelele, ubaba usaqhubeka nokusifundisa, ubaba kanayo iregister, ubaba unothando lunye, usithanda ngokufana sonke. As long sizwe indaba kaNkulunkulu uyokhona ukuhambisana naye. Impi asifundisa yona impi yezono. Izono yimpi esilwa nayo. Hayi bambene nenyama. Ayibambene negazi. Kodwa silwa nemimoya. Ekwafike kwagcwaliseka kule bandla ukuthi naye athandekayo ubaba makakhuluma akanasibongo akanasithakazelo akayi ngefavor khuluma iqiniso njengoba linjalo namhlanje iqiniso kungaba ngelami sasa kube ngelakagogo Mahlaba sasa kube ngelakho sis Constance ungathi kanti why ashumayele ngami lelo langa elakho angisho ngishilo ngathi sinekhalenda yethu esigijima ngayo manje encwadini yabase size encwadini kancane bona u-MC wami sekamile sifunde lapha kwabaseKolosi 3 ivesi ka-17 bathandekayo ngokusho njalo siyaphinda sithi happy Father's Day konke uNkulunkulu akwenzayo noma kungezwi noma kungemisebenzi konke egameni lenkosi uJesu nimbonge uNkulunkulu eyikhuluma abathandekayo noNkulunkulu osemazulwini thina sikhuluma nobaba osemhlabeni ongubaba wethu ukuthi baba siyabonga konke kungemisebenzi yakho iyabonakala konke kungothando lwakho kuyabonakala konke sikwenzayo sesatshintsha uhambo sakhona nathi ukuhamba njengabanye saba nesho ukuthi siyaya noma siyabuya ngesimanga sakho baba wasinikela lamandla okuthemba ukuthi uNkulunkulu ukhona uyaphila futhi uzosinqobela. Happy Father's Day. Ngolosine. Happy Father's Day.